wonke umuntu une-access noma ngathi akekho ela eSouth Africa, kodwa uyakwazi ukuthi angibukele njengamanje njengoba ngi-live. Ngibingelele ngokukhethekile ama-Blue Nation, ngibingelele bonke nje abantu ngokwahlukahlukana kwegaba noma kwempilo kwabo. Ngithi nje ngiyanamukela, nami ngicela ningamukele, ngicela ningiboleke nje indlebe. Angezukanda kakhulu kodwa ngiyafisa ukuthi ningiboleke indlebe, ngithi ukuthi qhaphu qhaphu. Impela ngiye ngacela ukuthi namhlanje sidibane la epagini lami lika Facebook. Ngakubalula ke futhi ukuthi angiyena umuntu oba mningi la ko live, isiningi. Uyaphela nje unyaka ngazi ngizingene live emapagini zonke indawo. So kodwa ke ngithe namhlanje angibe nani kusuku lomhla ka9 kuDisemba okwenyanga ngafika ngayo emhlabeni. Okukhulu kakhulu bafowethu, ngizokucela ngiqale ngokukhulu ukubonga ukungeseka kwenu kukhona konke noma kuyona yonke indlela. Akuncane ukuzithola uthandwa ngabantu abaningi. Akuncane ngoba noma unganomlingo noma ungayinyanga noma ungayini, angeke uzifake enhlizweni yomuntu. So kuwumusa kaNkulunkulu ukuthola ungaphakathi enhlizweni yomuntu, abantu bekuthanda ngalelu hlobo indlela abantu abangithanda ngakhona. Bafowethu, sisuka kude nani kudala ibanjiwe ukusukela ngifika emculweni ngo2010 ngizo release album yokuqala ngo2011. Abantu abaningi abazi ukuthi kungani uKhuzani wafika ngo2010 kodwa waqala ukurelease ialbum yakhe yokuqala ngo2011. Ngo2010 mhlawumbe khona abaqala ukungibukela nje bangikhuluma la. Ngo2010 ngafika emculweni kwakusanda ukukhothama uMgqumeni ngo2009. So mangifika ngo2010 ngathola kunomsebenzi wakhe owawungaphelile studio. Ngacelwa ke ikhampani enganizomama engaphansi kwayo babushobeni ukuthi bacela ngiyimise ialbum yami ngo2010 ngize ngirelease ngo2011. Okwamanje asihlobise noma siqedele umsebenzi oshiwe ibhoka kade yadinga umuntu ekhathele kuye kuleni uthambo lembongo lendala. Ngafika kana ngempela kwenzeka lokho, ngangena ngo2011 ngashaya ingoma ethi bahluleke bonke ngeza njalo kuze kube inamhlanje ngisayibambile. Unyaka wami wesi16 ngisendimeni lo, unyaka wesi15 ngisendimeni lo, ngafika nje emculweni. Next year ngizobe ngithi 16 years ngafika endimeni. So ngithi angibonge uhambo enilihamba nami ekseni, emini, ntambama, ebusuku. Yabona njengoba ngicula lengoma ethi noma ngilele noma ngidunguze bomnyameni, Nkosi ubuhlezi unami. Ubehleze nami ngoba ubengiboleka nina nenhliziyo zenu. Kumnyama, kusile, kukhanya kunjani, bekuhlezi nina niwa nevuka nami ningisupporta. Ziningi ke ivuvaba nezimvula ezisinethile samba ndawonye, kodwa angikaze naze nahlehlele emuva. Nabaningi inkalo zonke emhlabeni wonke njengoba namanje abalandeli bakaKhuzani bagcwele lonke izwe. Ungahamba uyephi, uhamba uyephi,
uzobathola abalandeli beNdlamlenze bagcwele umhlaba wonke bawengamile umhlaba. Okuyinto enhle leyo nangaphesheya kwezilwandle zonke izindawo. Abantu ke bathanda kakhulu umculo wami, indlela engicula ngayo, istyle engisisebenzisayo, konke nje lokho bafowethu ngiyathokoza kakhulu. Bese ngiza la kwi-album le engiqeda kuyikhipha, i-album ethi esihloko sithi angidlali nezingane. Enikwenze kule album angazi ngingathini, kuvele kwangazi ukuthi ngiyaqala ukukhipha. Uyabona umculo mayefika batshazwa kuthiwa hey kunomculi ofikile, abantu betshenana ngapha nangapha. Kuvele kwangazi ukuthi ngiyaqala ukurelease i-album ngendlela abantu engibone kusukela nje ilindelwe. Sasiye sibuzane nabafowethu uthi hayibo, hey Khuzani lokho aqala ukucula nje i-album yakhe yalindwa kangaka nje. Mina cha angikwazi lokho nje, yabo. So nganinika ingoma enithandile kakhulu engeke ngene kuzona one by one, but ngifisa nje uhighlight ukuthi nithande ngendlela eyisimanga, ngoba sibone kukhona ingoma eshaya imiliyoni ngosuku, kwakhona ingoma eyishaya amamiliyoni in a week. Namanje ingoma yike ngaphansi kwa 100,000 nezinye ezilandela ngemuva zibheke ko 300,000, ezinye zibheke emiliyonini njengoba sikhuluma, ezinye sezeqile ngisho half a million. Nakuma streams kuma streams amanye ahlukahlukene zenza kahle kakhulu, njengabo Spotify zikhuphuka kakhulu ngendlela eyisimanga, ongajwayele njengoba nabona nani ukuthi album yathopha yonke indawo, kwazi kwanyakaza ngisho abantu abalandela amapiano bathi hayibo kuza kanjani Thomas Kandi can top wonke ama charts. Wafela emaphepheni ukuthi Khuzani uphethe wonke ama charts alapha eNingizimu Afrika yonke indawo. Kuze benamhlanje ingoma zami zikuma trend, zisema trending list. Cabanga ke ingoma mazima trending list ngomhla ka isinesikhathi yaphuma, but kuma trend kumhla ka 9 namhlanje. Besazokwehla abantu baqala, abantu bayehla bokuqala kuleli viki, abesibili abokuqala behle kuleli, abesibili bazokwehla kuleli esiyakulona, abesithathu abokugcina ke behla kuleli elandelayo. Abantu siyacela nje babezokwehla bemakhaya behle beyidlala lezi ngoma ngendlela esimanga, ngoba ngaphandle nje kokuthi umculo kaKhuzani kunomlayezo okhona kakhulu, ngoba ngiyanqikelela ukuthi ingoma nengoma ayibe nomlayezo. Mhlambe kube ukuthi ke ayike kube leyo ngoma ehawu evusa usinga, but umlayezo yabona nje mawuqala unyuka nazo uthi ngadlala ukuhlupheka ngakubona ngakubeletha, isho njalo ingane mayikhuliswa uma mncane wayo, noma ethunywa noma kunjani ayikunqabi ingane esuka ikhuliswa umzali ongeyena wayo, kodwa kuyenzeka imgolozelo wayo, kodwa osuke engeyena wayo ayinqabi, angazi kwenziwa yini. That's why ngithi uzokhula ube indoda mntanami ngoba ukhuliswa ngokutotoswa. Ngiqinisa idolo ukuthi noma ngabe kuthiwa uhleli noma mncane, noma ngabe kuthiwa ukhula ngaphansi kwasiphi isimo esibhlungu, so ngaseyena kuma mncane kuphela, usuyibheka nje ngokwempilo ukuthi noma kuthiwa ke ukhula ngaphansi kwesimo esibhlungu, kufuneka wazi ukuthi uzokhula ube indoda, ngoba awukhuli impilo ayikhulisi ngokuthi kutotose. Kwesinye isikhathi mangabe uphila endaweni ukhula uphila endaweni right kakhulu, ugcina usukhohlwa ukuthi khona into kumele ekuthiwa umqondo kumele uapply eyintweni obuchule nawo yonke into. Kodwa uyajula mangabe uphila endaweni ehlukumezekile, uyakuthi njengoba ngihlukumezekile la kanje ngizowembathani mangabe kukhwalala, ayangiyogawula amahlahla. Lokho nje kucabangisa into enzima, ngoba uma ususumdala ke usiyakwazi ngama usuyindoda manje usiyakhumbula ukuthi ish konje ngangiphila noma mncane engihlukumeza, yabo konje impilo yayingihlukumeza. So manje njengoba sengithola imali angikwazi imali ukuyibeka ngoba impilo ngiyayazi. That's why kungizwa ngithi amagqubu empilo akubeka esichongweni, ngoba ubulokhu ucabanga ukuthi impilo konje yake ngihlukumeza, konje impilo yake ngihlukumeza, uyabo. So into enjalo bese ngithi ke ungizwa lapha nginami ngakhula kanjalo. Ziningi nje ingoma khona nethi uma sengiganwe
umama womntanakho usuke ngaseyeni mama womntanakho kusuke sokungumkami so ke ungalokhu umfonela mhloniphe phela ngoba sokuwumkami aseyeni mama womntanakho umama ingane yakho uma uyifuna usuyefonela ekhaya konini lapha ayishiya khona udali noma kodwa mhla izogana mina so kuningi nje ziningi ingoma khona usazoba inja khona usazoba imbongolo ziningi ingoma ziyamthanda umuntu odlala ngamantombazane idingo ukukhuluma abasebenzayo nje ngingakusho nje ukuthi nginenikeze into ngathini nginenikeze uciko ukuthi ukhuzani kahle kahle ngeke uzumqede uyiciko une voice angayisebenzisa ngayo yonke indlela kwesikhathi baze bedideka abanye khona ababengibuza lapha ku track 3 uma ngithi inhliziyo yami namaqhubu bengibuza lapha mama ithi khethile mama khethile mama nginakushintsha bathi hayibo kwenzakalani la kunomuntu ofihlekile la cha kuseyimina wonke loyo nje angeke ngikuqikelele kakhulu ngikuqikelele ukuthi ingoma engafani nenye ingoma ayibe istyle sayo yodwa cabanga out of 19 songs ayikho ingoma efana nenye zimi ngendlela engafani ungaqala ku track 1 ingoma imi ngesinye style ngomunye ubeat uye ku track 2 uthole esinye style uthole omunye ubeat uye ku track 3 uthole esinye style uthole omunye ubeat uye ku track 4 uthole style esinye uthole omunye ubeat track 4 5 track 6 kanjalo track 7 track 8 track 9 zonke out of 19 zimi ngeyitayela engafani okuyinto le engathi isiyivela vela kancane ayisandile bambala bakwenzayo utrack 1 awungafani utrack 2 yona into engafundiswa yona leyo kakhulu uciko bami engathi cha uma ngilalela mina ngiyazazi ukuthi ngilalelani because uma ngabe itrack 1 izofana no track 2 kubalula ukuthi umuntu athi ayingeke yabo ake nifake omunye kumele ukuthi maqedwe utrack 1 ithi mayisingenile nje athi umuntu hayi mana ungavuma ukuthi udlule ngoba ayisuke ingafani sokuyingoma engafani kubuciko ke lobo ongebona kwanombani yabo ngisho itayela khona itayela esidlala nangezulu ungene nangenkostini yabo sathi abantu asibakhumbuza ukuthi uMaskandi uyini noma ucula ngani uMaskandi umkanjani yabona nje khona ethi niyakwesaba ukuzama kodwa namandla okugxeka laba abazamayo ukhuluma abasebenzayo uma ngiphawula la ekhaya ngoba nangasasebenza umbono wami awusathathwa impumelelo phakade ziningi nje impumelelo phakade bayabuza abantu ukuthi waphumelela kanjani kudala ngizabalaza ya ziningi ungangisoli wemama mangishiya abafana amadoda wona adlala ngathi waphela umzimba wami ziningi bayithandile abantu wemitsizwa nibhekani mangabe nishela abantu besimama ngempela ke ningijeleni ngoba phela izinqa ngeke yakhele imizi izitho ngeke yakhele imizi fika ngeke nakhele imizi nibona nihlukana nje othandweni ilezi nqinishela eniyibuka mangabe nishela amantombazane yizona impela kanye lezi esuke zenza ukuthi ningasazi izathu sokuthi why ningene othandweni so mina ngomculo wami bafethu ingane zakwethu ngakha isizwe sonke sikamthanya nje ngoba nisibona singaka ziningi nje ingoma lapha ngingabala nje kushona ilanga ngiyathanda ukuphila nabantu kodwa inkinga abantu bangibeka amabala awu ngiphefumuleni kodwa ngaleli ikhala lami ngibukeni ngamehlami ngikhulumeni ngalomlonyana wami ngihlale phi ngalesinqa sami nginyathele phi ngenyawo zami ngoba yonke into engithi ngayenza kodwa khona kusalayo inkinga yami ngiyathanda ukuphila nabantu inkinga abantu bangibeka amabala so nje ngibonga nje ukusebenza ngokuyikhandla kakhulukazi futhi nezinsizwa engibambisene nazo kusukela kwi-instrument kusukela kufalabo uye kuphathaphatha lapha kwi-keyboard no JJ kuye kuyinsizwa laphana onyone emhlophe uThuthani uzuma kulapha ku bass kakhulu nje indlela iqhaza abalibambe ngakhona
ngiyathokoza nje kakhulu ukubambisana kuhle. Kumnandi ke masisetshenziswa umsebenzi wami, sokumnandi, kunamahlaya kunje uyabona nje kusetshenzwa kamnandi. For the first time la khona ibekukhona uJJ no Phathaphatha estudio kanye omunye ehleli ngala, omunye ehleli ngale, belekelelana ngokuthi kukhala umsindo emihle ebikhandwa kule album. Ngiyathokoza nje kakhulu futhi ngiyayithoba nama achievements, izinto ezenzile nje ikakhulukazi futhi nakulonyaka nibonile sidlala ibhola nabaculi, kuhle kunjeyaya noma kwagcina kunjeyaya, kodwa khona into enhle egcineni kosuku, inhloso okukwenza into enhle. Saya kuyigcwalisa Spring Picnic, ubonile kwenzakaleni, kwakhona impucuzeko Maskandi Festival, kwakhuza phezulu, yakhona imicimbi eminye ahlukahlukene biyenzeka nayo yabe impumelelo. Awukho umcimbi ongabanga impumelelo, kwaza kuyigcwalisa Spring Picnic All White yayimpumelelo nayo, yagcwala ngendlela esimanga. Konke nje bafowethu unyaka usiphathe kahle kakhulu, ngabe siqamba amanga, ungahamba kahle kwaze njoba seku December manje. uMaskandi lokhu ubukakala uhamba kahle ngendlela esimanga. Lokho ke okuyinto enhle kakhulu esishayela futhi ke nehlombe ukuthi abantu bakithi babukala bewuthanda uMaskandi ngalendlela abawuthanda ngakhona. So ukucela nje bafowethu ukuthi ngiyacela ukuthi niqhubeke nifake isupport yenu kule ngane, izoqhubeka na ukuthi nenzele into enhle kakhulu, ngoba umculo nani niyazi ukuthi umculo into esiphila ngayo, futhi into esiphilisayo, into eselaphayo, into futhi nathi sithi singamaculi siqhube sisebenza ngokuyikhandla ukuthi nikwazi ukuthi nihleze ngasonke isikhathi nijabule. Namaciko kamaningi nawakwazi ukuthi asebenze inhloso nje yodwa ukuthi sinijabulisa ngomculo, ngoba ayikho into emnandi nje ngokubona abantu bejabule, ikakhulukazi bejaza umculo wakho, abantu behlangene bevuma ingoma zakho, abantu yabo nje bakuzi ingoma nje emakhaya, kuzi imemulo, kuzi indwendwe, kuzi imkhehlo.